Mina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva uyakhuleka okhulekayo umzukulu wamakhehla amabili usigogogogo umfowabo kaMamzongwane nobakhola idlanzane. Namhlanje sibingelela kusona isikhondla khondla kuMhlongo TV. Sithi nje sanibonani, sithi thokozani, sithi emakhosini, sithi bayede. Namhlanje usuku langolosibili ntambama kade sisiza abantu sesihleli sinilethele-ke namhlanje iNkuzimalanga yamakhosi noma iNkuzimalanga yesangoma noma iNkuzimalanga yenyanga. Ngicathi niyambona, abaningi bayamazi Emagabheni, evusa iy'ngane ey'gulayo, evusa abantu abafile abaphethwe uhlangothi, evusa iy'nhlanya uqobo lazo ngenxa yokuthi udumile nangokwelapha ukulapha abantu abaphithanelwa emakhanda, abasanganayo ngokwekhanda noma abasetshenziwe bathakathwa ukuthi abaphithanelwa amakhanda. Ngicathi uyasho-ke lapha Emagabheni ukuthi nangu lo makhosi wasiza ingane yami, nangu lo makhosi wasiza ubhuti wami. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba naye, kodwa ngicela ukumnika nje ithuba azibike ukuthi uyinyanga noma uyisangoma noma ugobela noma yini. Siyabingelela amakhosi amakhulu. Makhosi njani? Siyavuka ninjani makhosi? Siyavuka nathi makhosi. Ubani makhosi ubani? Ngicela ukutshela ababukeli bakho nabantu ade bakulinde Emagabheni. Ngicathi bayajabula manje, echitheka amaglasi, echitheka amajusi, bejabulela ukukubona ukuthi kade babefisa nawe ukuthi phela ubonakala emhlabeni wonke jikelele ngosizo lakho, bakubone nawe amanye amazwe. Sekushaye lezo sikhathi-ke, ngicela uxoxe nabantu bakho, babingelele, ubatshele ngaphakathi. Sibonge kakhulu mkhulu Mhlongo, siyakhuleka emakhosini amakhulu akonjongane. Sikhuleka mina bakaLithulikazi akade mbelahleli ifofa abageza ngoba isamanzi ekhona. Siyakhuleka-ke, kukhuleka umakhosi Mthuli phase ey'ntabeni zaseMagabheni, oyinyanga aphinde futhi abe sangoma, umelaphi wendabuko. Yes. Lo msebenzi ngiwuqale ngo-2007 ukusebenza kuze kube manje, akukho lesengike ngaphazamiseka khona. Ezinye iy'nyanga ziyajaha amakhosi, zifunwa abantu, zifunwa izinkabi. Ngicathi wena sele ngingakwazi, angikhumbuli kube khona into enjalo. Yini le wenza ngayo wena ukuthi abantu bangakusukeli bathi udla iy'mali zabo? Thina le ikhaya-ke mkhulu Mhlongo, into esisebenza ngayo kakhulu iqiniso. Ya. Ubona abantu bengasijahi nje, abantu basuke bekulandela ngoba wenze ungathembeki phambili kwabo. Into esiyisebenzisa kakhulu nesihambisa kakhulu mesikulapha iqiniso, kakhulukazi esiyisebenzisayo ngendlela-ke esifundise ngayo ekuthwaseni. Yes. La besidla khona iy'nkamba ey'nkulu khona kaMhlongo. Yes. Esigodini satshela ukuthi into ekufanele sisebenze ngayo ukungaqoli abantu, kodwa abantu asibenze basizakale ey'ntweni noma ey'gulweni ezibaphethe. Ilokho kusisiza kakhulu nje baba uMhlongo, sikhambisa kakhulu le ikhaya kaLithuli iqiniso. Udume kakhulu makhosi, bayakhala abantu bathi nisho bezofuna umuthi wesichitho, bezofuna umuthi wecala, awubafuni ukubanika abantu umuthi wena ungaqalanga wabhula. Angabe yini ekuthenini bonke abantu wena ufuna ukubabhula ekuqala? Yiphi inhloso yokuthi ungamnika umuntu ungambhulela? Ngoba basho njalo bathi nje ngohla kaMadlanduna, ngisho ungafika ukuthi uzofuna into encane kodwa uyakholela ekuthenini uze akunike lento azokunika yona aqala abhule. Yini imfihlo yakho makhosi la kulokubhula lokho? Le ikhaya-ke mkhulu, into esiyifundile sisesenyangeni kakhulu, sisathwasa ngoba asivelanga nje saqhamuka singathwasini, ukuthi umuntu ungakholela ukuthi akuyalela isigulo sakhe kuqala. Qala ubone wena, ngoba kuyenzeka umuntu akuyalela isigulo, umnikeze umuthi mesethi umuthi awusebenzanga kani. Yes. Awuyibonanga inkinga noma umsusa wenkinga. Into esikholelwa kakhulu, sifuna ukubona ukuthi le nkinga othi unayo wena idalwe yini kuqala, ungasitsheli inkinga yakho. Iyona into siyisebenzise kakhulu la, siyayifuna ukuqala sikuhlolele kuqala, siyibonele thina inkinga, ungasichazeli. Mase siyaxoxa-ke kusuka lapho-ke sesiyibonile ukuthi inkinga yakho yile, yadalwa ukuthi futhi le nkinga yakho, ukuze sizokwazi ukuthi-ke silaphe into esiyibonile. Kunjalo nje. Asisize nangomuntu osekhaya osengasenandaba nokuthi ukhuluma uthini, ojabulela ukumbona nje uMadlanduna ukuthi usaphila, asimnike le namba yakho. Inamba yami engitholakala kuyo njengamanje ithi 060 060 355 63 64. Asiphinde 060 355 63 64. Abakutholayo bakuthola mamaphi makhosi? Bangithola khona ekhaya Emagabheni, kodwa bengifisa-ke ukuthi ababukeli besangibuka umuntu aqala ngithinte, ngoba
ikhona enye indumba enginayo endaweni yaseMakhutha, naseMgababa abaningi bangazela khona, nakhona futhi ngisekhona esigodlweni esikhulu ngiyakwazi ukutholakala. Ngicela abantu-ke baqale bangithinte bezwe ukuthi ngingakuphi nendawo, ilapho engiyotholakala kuyona-ke le namba ngicela ukuyiphinda 060 355 6364. Asiphinde kokugcina 060 355 6364. Emagabheni, eMahlongwe, eMandawe, eMthwalume, kuphi nakuphi koMakhutha, wena Adams, wena Mlazi, laba amazikhona ubaba Madlandu nakoStenga, uMandeni, siyasho ukuthi nayo indoda seyitholakele. Ngicathi bayajabula abantu emakhaya ekuthenini nangulo dokotela kade esisiza kuphela sazi ukuthi washonaphi. Asivalelise eMadlandweni kube khona into ezimbili ozobatshela abantu ukuthi usazenza odume ngazi abakwazi ngazi ukuthi uyazenza lokho kulapha lokho. Sibonge kakhulu ithuba kona bamjomane, kade abantu babekhala bethi abangitholi noma abasangiboni. Yes. Ngike ngahlangana nje nomunye eThekwini wathi uyitshela ukuthi sengashona, ngamtshela ukuthi-ke angikafi ngisaphila. Siyabonga-ke ukuthi ugcine nawe ukwazile ukungiveza lapha ku-TV bakwazi ukungibona ukuthi ngisaphila. Engakuthembisa kakhulu abantu ngeke baze bayisole. Seyilo Madlanduni enimaziyo obhulayo nje. Awulahleki futhi umbhula kusona lesangoma engadla imbomba. Kusewuyena nje, asibhuli ngisho 30 minutes, siyasheshisa nje, sheshe uthola into oyifunayo. So engakuthembisa kubabukela ukuthi ngeke bayisole la tesiyenzako-ke le ekhaya before usebenzisa imithi yethu siyasikholelwe baba uMhlongo ekuqaleni sikugeze, ngoba siyakholela ukuthi abantu abanye banamathunzi amnyama abahamba nabo, okungenzeka ukuthi umuntu akalaphekanga kanti kukhona inkinga ithunzi limbethe. Siyakuthembisa ukuthi emithini yale ekhaya siyisebenzisayo into esiqala ngayo nje kakhulu ukuthi sikugeze, sikususe zonke izinto ohamba nazo nobelethiswe zona isilwane siyasusa. Kuyenzeka umuntu ahambe athole umuntu ozobhula kodwa ahluleke ukususa izilwane. Siyasusa isilwane, siyabethela, siyaxosha izipoki, sixosha yonke into nje le ekhaya ezihlupha abantu, izilwane ekhaya siyayixosha. Senjalo nje njengoba nanisazi, ngiyathembisa ukuthi lo ngalala ekhaya kusuka manje mesatholana nje naye engcengweni uyofika lale. Kodwa engikucelayo nje kubabukela ukuthi siqale sibhule, siyakwazi nokubhula-ke efonini. Siyazi ukuthi izinto eziningi manje seyisebenza ngetechnology. Siyakwazi ukubhula efonini, senzela labantu abasuka kude eMagoli koMthatha abasaziyo, umuntu afike seyazi inkinga ukuthi sisolungisa inkinga ebhayelana nani. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. Siyabonga kakhulu. Uyazi kona mbukelo ekhaya ukuthi ozoyenza ukuthi uma umfuna uMakhosi Oluthula uthathe le namba mase uyafona, uthi unezindumbe ezintathu, ngamanye amazwi zigodle ezintathu. eMakhutha uyasebenzela, eMgababa uyatholakala, eMagabheni uyatholakala. Kodwa nje ngisho ukuqinisekise ukuthi wena ngempela osenkingeni kukhona izinto angazenzeli kuzona zonke lezigodwa, mhlawumbe sidinga isigodlo esiwumtsinsi wokuyimilela. Wena osoyothi uma usufona-ke mase umthola ukuthi ungakephi, cela siphinde inamba mase siyahambana. Inamba engitholakala kuyo ithi 060 355 6364. Like phela mase uyasubscribe kwenzela ukuthi uma kwenzeka kubuya amanye amavidiyo anokuphila. Okwamanje sashaya amanqamu wabo, sisazobuya namavidiyo azokhuluma. Subscribe khona uzokwazi ukuthi angenele amavidiyo ukwazi ukwathola wena. Bye bye, sekunjalo.